Sanibonani. Asengitshela imfihlo. Kunezinto ezingodinga umkhuleko. Ekudinga ukuthi unosebenzisa ingqondo uze kulunge into zakho. Njengami adlebeni umthandazi ngiyakhuleka impela. But ikhona ofuna ukuyenza ukuze imali ikulandele, ukuze imali ingapheli ekhikhini lakho, imali ingapheli ebank. Imali ikhandana, imali beningi ukwazi ukuthi ukhona yini ukubudgeta uphi empilweni yakho. Akusonga ukudinga umkhuleko, akusonga ukuthi Nkosi ngicela ngisize thandaze. No, kuyadinga futhi ugeze uphalaze. Bese uba nento yakho. Kube nento yakho nje elokuthi imali woza mali noma kusema million but ukuthi ukwazi ukuafforda wena, afford impilo yakho, afford umndeni wakho. Ngibele khona phambi, ngibele khona ekhaya. Khona sabheka khona phangisaya khona. Ngiyavuka ukuthi uNkulunkulu ngikhombisani mina ngayiphiwa lento. Awuthi mawuphiwe isiphiwo bese ubamba lesiphiwo lomphelo nawe zilungise. Ngibele khona ekhaya. Uma uthenga imoto esitolo ukuze ibe nepipe idume kahle ibhodle, ipipe uhamba ulithenge ubulifaka la motweni. Njengoba mina namandla enangaphona uNkulunkulu sekukhona kufanele ikhande ngezami zandla ukukhombisa ukuthi lesiphiwo sikhona ngabampela. Engathi ngibambela entweni eyodwa ukuthi uNkulunkulu wangipha ukukhuleka. Umkhuleko awuyilethi imali, no. Umkhuleko awuyilethi imali. Kunezinto efuthi zenza ukuze ube nemali. Mhlawumbe ngaba uprofeta kwami, mhlawumbe ukuba uthi ngisiza umuntu oboshwe sejele aphume, noma ngisiza umuntu ethola umsebenzi. uNkulunkulu ungiphe amandla ukuthi nje ngibe lesiphiwo. So isiphiwo sami sekufuthi mina lesiphiwo ngisimaintaine kahle ngendlela enjani efayile mbukelo khona ekhaya. Imali iyabizwa mbukelo khona ekhaya. Igcwala indishi, setshezwe ekhaya, babe phambili ngempilo. Bawukusho abantu abakushoko ngoba vele abantu bahlezi bakhuluma ngeke uphile ngaphandle kwamanje mbukelo khona ekhaya. Ungangiyenge. Na ufuna ngikusize ungafika la ekhaya. Ngabe lapha edabuko baningi kakhulu lapha emhlabeni. La khasi neziwasho ziyathengiswa. Siyageza la khaya sikufuthe, sikwakhele ofuna sikwakhele kona. Impilo yakho ephambili uvuleke into zakho mbukelo khona ekhaya. Ngithandaza la mina ngiyakhula, khona ngiyakhona Nkosi ibusise thank you. I love you. Iphathele kwela bakho emakhaya. Ngifuna le number emali ngifuna. Noma ngiseswatini, ufana ngama number eseswatini. Ngiyafika la ufuna ukubhuka, ngiyafika la kaNgwane. Kwaba yiziphi 30 eMpumalanga noma ngakude kwani try isipoke emzimbeni wakho. Obhekene nako nje. Angikhuleke kudinga umkhuleko kule video le ngithi mina ufuna kusetshezwa uyafika la ekhaya siyasebenza. Sale kahle. Bye bye.